I am quite certain that by now you shall have summed up the trend that I use for the academic year 2021. For each linguistic aspect or topic, there will be a theme. Thus, the theme for this video and the poem called Thumela uZamcolo Nkosi is by the scholar and the humorist by the name of Mark Twain, and it reads as follows. I open quotes. The two most important days in your life are the day you are born and the day you find out why. I guess Mark Twain came up with this quotation after he has seen that there are so many people that are unhappy with their lives. They are despondent, they are desperate, and they are distraught. And it means they are yet to find out the purpose of their lives. They are yet to find out the reasons why they were born. Thank you, ladies and gentlemen. Ake siqaliseke ngesifundo sosuku lwanamuhla. Sanibonani balingani mabhungu na matshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Sizoqhubeka lapho sagcina khona. Sigcine ngebinza lesithathu. Ochaza ukuthi manje sizoqalisa ngebinza lesine, sibheke ibinza ngebinza, sibheke umugqa ngomugqa kanye nokukhethwa kwamagama ukuze siqondisise umqondo osobala walenkondlo. Umugqa we-18 lidumile lanqanqazela. Asilijwayele nokho igama elithi lanqanqazela. Igama esilijwayele yileli elithi ukundindizela, okuchaza ukuthi lidume kwazamazama umhlaba. Umugqa we-18 leza nezihlambi layidliva. Igama elithi izihlambi lisho noma lichaza imvula ena kakhulu isikhashana bese inqamuka. Igama elithi layidliva lichaza imvula eyayina kakhulu ngamandla. Umugqa wama-20 kube manzi wenatshe wenadwala. Ngicabanga ukuthi lapha kuyacaca ukuthi kwavele kwamanzi yonke into, kwamanzi itshe elincane nelikhulu leli elibizwa ngokuthi liyidwala. Umugqa wama-21 zamuncamunca izimpande ngethemba. Leli gama elithi zamuncamunca liyimpambosi yokwenza yenza. Imbongi isebenzise leli gama ukugqamisa ukuthi izimpande zamunca isikhathi eside. Umugqa wama-22 lokusimama yaphuma inhlamvu.
Singakhohlwa phela ukuthi kukhona nenjambament echaza ukuthi umqondo otholakala emgqeni ongenhla ukapakela emgqeni ongezansi, okuchaza ukuthi kusukela emgqeni wama-21 kuya emgqeni wama-24 alukho uphawu lokuloba ekugcineni komugqa ngamunye. Lokho kwenza ukuthi kube nenjambament. Ngakho-ke ngizoqalisa ukufunda kusukela emgqeni wama-21 ngize ngigcine emgqeni wama-24. Zamuncamunca izimpande ngethemba lokusimama. Yaphuma inhlamvu yakhotha konke. Idwala eliyimi lasala lome geqe. Ngokusetshenziswa kwenjambament, imbongi ibihlose ukusivezela nokusethulela umqondo walenkondlo ocashile. Yize lapha sikhuluma ngomqondo osobala, kodwa lemigqa yomine isivezela umqondo ocashile. Lapha imbongi iyamanisa iqhathanise idwala nenhliziyo yayo. Imbongi ithi inhliziyo yayo iqinile, ayithambile. Ngakho-ke inxusa umdali ukuba akhulume nayo imbongi ukuze ishintshe inhliziyo yayo eqine satshe. Lesi senza ukuthi sisetshenziswe njengomsindo ovelayo uma kwenzeka okuthile. Ngicabanga ukuthi siyawubona umahluko okhona phakathi kwebinza lesibili kanye nelesine. Ebinzeni lesibili imvula ibina kancane. Ebinzeni lesine isina ngamandla. Ngiyacela-ke ukuba uthisha kanye nomfundi bahlale phansi babhale umqondo osobala waleli binza lesine. Ibinza lesihlanu, umugqa wama-25. Nguwena wedwa. Asizukuchaza lokho, sikuchazile ekuqaleni. Ibinza, oh Jesus, bengifuna ukuthi umugqa wama-26 ongaqhekeza ubutshe bedwala. Imbongi ikhethe leli gama elithi ukuqhekeza ukuchaza ukuthi yinkosi kuphela engaliklaya leli dwala ilehlukanise, iliphehleze. Umugqa wama-27 nguwena wedwa. Umugqa wama-28 ongathuntubeza izinciji zameva. Kukhona umehluko okhona phakathi kwalomugqa esiqeda kuwufunda nomugqa we-16 ofundeka ngalolu hlobo. Olola ukucija kwameva. Imbongi la isiveza ukuthi yinkosi kuphela enamandla okulola ameva.
Ngapha kuleli binza lesihlanu emgqeni wama-28 imbongi ithi lawo meva lawo ngale ngenhla obuwalola ngapha ungaba nawo futhi amandla okuwathuntubeza. Kanti lichaza ukuthini leli gama elikhethiwe elithi ongathuntubeza? Lichaza ukuphelisa ubukhali bento. Umugqa wama-29 wena wedwa, wena wedwa. Imbongi isebenzise ikhongco ukwahlukanisa imisho emibili etholakala kulo mugqa. Imbongi isebenzise uphawu umbabazi ukuveza umuzwa wokuhalalisela nokutusa umdali noma inkosi ngendlela ebonakalisa amandla ayo ngayo. Okubalulekile engikuphawulayo ukuthi imbongi isebenzise umugqa owodwa ebinzeni lokuqala, ebinzeni lesithathu nasebinzeni lesihlanu. Lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo: nguwena wedwa, nguwena wedwa. Lo mugqa-ke imbongi usebenzise ekugcineni kwawo lamabinza womathathu kuphela. Nanoma kunjalo, lo mugqa siwubiza ngokuthi uyimpindwa. Okwesibili, kunomehluko phakathi kwebinza lesithathu nebinza lesihlanu. Ebinzeni lesithathu idwala lilukhuni, ebinzeni lesihlanu idwala liqhekekile. Ebinzeni lesithathu ameva acijile, ebinzeni lesihlanu ameva abuthuntubezi. Umfundi kanye nothisha sebangawubhala-ke manje umqondo osobala waleli binza. Masiqhubekeleni ebinzeni lesithupha okuyibinza lokugcina. Umugqa wama-30. Thumela uzamcolo baba. Imbongi isebenzise uphawu lokuphumula maphakathi nalomugqa okuwuphawu esilubiza ngokuthiwa yisizura. Imbongi ikhethe lelagama elithi baba ukuveza umuzwa wokuncenga. Angithi ubaba ngumuntu omthandayo, ubaba ngumuntu osondelene naye, ubaba ngumuntu ozalana naye. Umugqa wama-31 amadwala amatiswe amanziswe. Imbongi iqoke leli gama elithi amatiswe ukuchaza ukuthi amadwala abamanzi. Umugqa wama-32 ubulukhuni bukhunyuzwe. Imbongi ikhethe lelagama elithi bukhunyuzwe ukuchaza ukuthi ubulukhuni buzophela idwala lithambe.
Umugqa wama-33 kuqhekeke nezimfa ukuze. Lapha imbongi isebenzise leli gama elithi izimfa ukuchaza ukuthi leli dwala uma ngabe selimanzi phela liba nemifantu ngoba seliqhekekile. Umugqa wama-34 izwele imvula yempilo. Imbongi ikhethe igama elithi izwele ukuveza ukuthi kuzoba nenguquko noshintsho empilweni zabantu ngenxa yemvula. Umugqa wama-35 aphile amatshe namadwala. Kuyezwakala nje lokhu. Umugqa wokugcina wama-36 alimemeze igama longabonwayo. Siyazi sonke ukuthi idwala netshe alikaze lakwazi ukumemeza. Ngakho-ke imbongi isebenzise isenza samuntu. Ngethemba ukuthi manje-ke uthisha usezohlala phansi kanye nomfundi babhale umqondo osobala waleli binza. Balingani bami kanye nani bafundi, ngiyacabanga-ke manje ukuthi sekungalula ukuthi sizibhalele umbuzo omude othinta umqondo osobala noma omayelana nomqondo osobala walenkondlo ngoba sesithe ukudingida kancane. Siyabonga, nisale kahle. Ningakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala yiyo yona le ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesibili ithi isiZulu FAL The Chat Room. Eyesithathu ithi isiZulu Grade 10 to 12 The Curriculum Breakdown. Logo wenzela ukuthi kube lula kuwena ukuthi uma ngabe kunevideo ethunyelwe wena-ke ukwazi ukusheshe uyibone. Ngibonga kakhulu.